This is Durban Network. Esila eThekwini la kuhlangene khona ke iMK bezodingida nje indaba ezihlukahlukene. Eduze kwami umzimba okhala imali, umfoka Dlamini, umfoka Dlamini. Namhlanje ngahlangana phansi emkhosheni kwenzakala. Cha silapha siyama Ground Forces nama volunteer MK. Nezinto ezithile ke esingajabulile ngazo. Njengoba babona abantu bebangaka begcwele la. Banezinto eziningi abangajabulile ngazo. Nami njoba ngilapha kumele uhlangothi labelaphi bendabuko. Nami ke ngomunye oyitholile incwadi, ethi incwadi mangike ngeza la ngizobhekana ne disciplinary hearing ngilindeleke ngenxa yokuthi iMK sidivide phakathi. Lento besitshela ukuthi iyona the day mhla ka16 uNcamalala eyimemezela ethi bonke abantu uvula iphathi ikhaya elisha abantu abaye khona. Isishintshile mhlonishwa, ayiseyona le yanto ebekade siyilindele. Sahamba sayotshela abantu, sathi abantu abeze bezongena kwiMK. Ekhaya bengifika nezigibhe ezingaka, hayi ukuthi nginikwe iMK, ngithenge mina. Uma isigibhe sithenga ngo29 rand bese uthi times 100 bala. Benge ngithenge 500, ngikhipha u20,000 ngithenge igibhe. Ngihambe ngiye ekhaya ngifike ngirecruit abantu. Makunomcimbi ekhaya noma kunomsebenzi, kungathi ngiyahlanya ekhanda ngoba ngihlanyiswa yini. Ukukhumbula ukuthi uNcamalala uke wenza kahle ngalesikhathi ephethe. Sinethemba futhi lokuthi njengoba uNcamalala kenza kahle ephethe, uma ngabe sithatha over kuzobuyela le yanto abantu basebenze. Babekhala ke bethi uNcamalala udla imali, sasingakuboni lokho. Wayidla kahle phela mayidla ngoba wayidla nathi. Kodwa akekho umuntu wayengasebenzi, babesebenza abantu yonke into right. Yangena ke MK ke yawathola ama-city base parliament namhlanje. So laba bantu labo kuyibona bona okumele ngabe babuya back kuma Ground Forces ngoba phela iqembu ngabantu abakuma Ground Forces okuyibona abantu abavotayo. Sebeyaqala manje bayahlehla kubantu. uNcamalala upresident wethu esimthandayo wathi uma ngabe sesithathele saba nama-city umuntu ozothatha over noma ozophatha uzokhethwa ngabantu. Ncamalala kushintshapi manje uma ngabe sesiwinile ke saba nehlalo eziningi nabo bonke ngoba phela ithina esibe nehlaleni sekushintshepi Ncamalala ukuthi segijima ama list esingawazi akhandwapi. Asikeke ke lokho asikho kuleyo nto mission yezikhundla. Abelaphi bendabuko bekumele ngabe baendosiwe nabafundisi abaze baendose. Namhlanje kunabantu abenza amatiye ema ofisini MK kuma legislature baqashwa kanjani laba bantu bengene beyosebenza ema-ofisini ngoba kumele ngabe kiwe groundini kube ngabe kumizwe region kuthiwe kunezikhalo eziwu5 ezivelile zabantu abazosebenza e-office. Laba banje babezosebenza e-office sicela ukuthi nilethe ama-CV kubonakala ukuthi abantu bazoqashwa kangakanani. Now ama-Ground Forces agcwele la, abanye abazi nokuthi bazodlani, abazi bazodlani, bathatha imali zokugcina bahambe beyoyisebenzisa ngoba bethanda iMK. Sidela igodlo, sadela amabhizinisi ethu. Ade ngikhuluma la ngaphakathi ngikhuluma ukuthi ukhehlelezi, hayi ngoba ngikhulumela yena but waba wokuqala ovolunteer ngendawo yakhe yebhizinisi. Wadela indawo yakhe yebhizinisi yonke. Wathi nginikela kuMK. Ama-client akhe ANC aphuma. Awonke amaqembu aphuma. Waphethe seyivala indawo ngenxa yokuthi ibhiza isekho. Namuhla iMK ihlula ukuthi imbhekele iposition noma imbhekele ukuthi yini angayenza ephathekayo. Namuhla bangaka abantu ade besiza iMK namhlanje abango0 noma kwiMK uba yutho ngoba nakhuza nemali mase kuphela imali usu0. So yilokho kusilethela anginandaba mina ukuthi bathini nabazoyibona le video ukuthi iqinisa linamngani ukube kuyenzeka labantu abakwi-PTT manje ngabe siyobabuza ukuthi bebekuphi isigijima njengoba sekukhabeka sekhona i-PTT esiyona esi-over everything sekuyiyona esibekwe lapha. Kunabantu abakhona lapha abangaze bakhuluma indaba ye-MK ebebephusha izinto zabo isikhathi sigijima sebebona ibhodo eliconsayo manje sebeyagijima abayibhodweni eliconsayo. Ikhona kusilethela mina ukube kuthiwa angingeve ngatshela abantu ngeMK ukube kuthiwa ngave ngatshela manje ngisaba ukuthi ngizothini laba bantu engaba convince ngathi abeze bengizoyihlalela phansi ngigoqe izandla ngoba iMK ayiseyona le yanto esasithi masiza ngama-masses siza kuyo sayitshela ukuthi iyona. And Ncamalala uma ngabe ungashintshi ukwenza ungashintshi futhi ukubuka kuyonakala kwiMK.
njengoba sishayiwe kwaNongoma ashaywa ngakwaNongoma ngoba kuthiwa kunjani nasemzumbe sashawa lento yenu la kwi-high command yokuthi nithatha abantu ade be-ANC bezostenda kumawadi bekade benokungcola benamaphunga anukayo abasuka nakwa-ANC niwalethela kwi-MK yiwona lana sidalela inkinga ngoba laba abantu basuka benamaphunga vele besethi ama-ground forces hawu kubekwe bani ngeke mina simvotele vele wayekade u-1 no-2 no-3 lapha asuka khona manje somvotela kanjani bahlala abantu bangavoti sidliwe bese siyahleka. Ziningi i-structure ezikhala ngenkinga le okhuluma ngayo. Yiphi way forward nifisa ninakwenzakaleni going forward? Into esifuna iyodwa ukuthi uNcamalala akenze into ayithembisa ukuthi umuntu oleader akhethwe ngabantu. Akukuningi umuntu oleader akhethwe ngabantu. Simple as that. Ukube kuthiwa ukuthi iqiniso alinamngani, ukube kuyenzeka bezoke hlale phansi sikhuluma iqiniso ukuthi iqiniso alinakhaya futhi alinamngani alinandawo yokuhlala bezohlala phansi sikhuluma ama fact ukuthi le nhlangano akuyona yakwaNcamalala eyesizwe akuyona eyakwaZuma lenhlangano eyesizwe ukube kuthiwa iqiniso alinamngani yikho ngoba linamngani alinakhaya bezokhuluma sithi Ncamalala le nhlangano akuyona yakwaZuma eyesizwe ayikhandwanga futhi umndeni wakwaZuma ikhandwe isizwe so manje akungabi ngathi le nhlangano ikhandele ilegesi no akungabi ngathi legesi akuyona legesi le yabo akuyona ilegesi le kufanele iqiniso silimele kukuhle silimele kukubi iqiniso thina sidele into zethu mangakutshela mina ukuthi ngispende more than 2 million ngilweli mina ngikhuluma ngami asimiyeke ukhehlelezi ngoba ngikhuluma ngabantu abelaphi mina bavelela phezulu bagijima ngikhuluma ngami kuthiwe kushoda itende ngikhipha imali ngihambe ngifaka itende kuthiwe kushoda transport zingaki imoto kuthiwe zu10 ngikhokhele zonke lezi imoto amatekisi sigijima siya kumarali lapha kuma motorcade kuthiwe hayi kushoda isound ngikhipha isound kuthiwe kushoda imoto yokumemeza ngikhipha imoto yokumemeza kuthiwe hayi wamanza wekho ngikhipha imali kuthiwa abantu befike begcwale ekhaya izikipa zikho ngikhipha izikipa ngangakwenzi lokho ngithunywe ngangikwenza ngothando uma ngavolunteer uma ngabeke sekukhona ushintsho into esasicelile ingenzeki fanele sikhulume yabo fanele sikhulume kunabantu abafakwe yithi la okumele abakholelwa kuthina kodwa namhlanje sizothini thina amahlehle sizothi thina Ncamalala yenza owakuthembisa yenzo kunegama elakhishwa umunye umholi wathi abelaphi bendabuko they are unconstitutionally ekhuluma kithi bese yaphi kwi-MK mangabe si unconstitutional bese wenzani why thina namhlanje sambe sayemo le kwamhlabi yalingana safesenza 22000 wabantu amavoti abantu ade bejoyina silala ngezimali zethu ema-BNB sifaka opetrol beyimali zethu namuhla abelaphi bendabuko babukela phansi makhona into yenziwayo ikhuluma indaba angikhulumeli mina ngiyayi-afforda mina nefamily yami namuhla abelaphi bendabuko bawu-0 namuhla abafundisi okuyibona abagijimile baya emabandleni bashumela nge-MK bawu-0 namuhla ama-ground forces ade elala engadlile elala edla izinkwa nopholoni namuhla ngo-0 abantu asebeyutho yilaba asebekwenziwa ama-list ahamba ama-list aya ephalamende namuhla kuhleli bona hayi ngoba sifuna ukuya ephalamende i-education yami mina ayingivumeli ukuthi ngihamba ngiyohlala ephalamende kodwa uNkulunkulu ngiphila ukuhlakanipha engikushoyo mina ukuthi uNcamalala akashintshe ukwenza neteam yakhe kube khona abantu azobethemba abazokhethwa ngabantu futhi hayi abazokhethwa ngabantu ngoba le nhlangano yabantu akuyona ekaNcamalala kuphela. Siyabonga Mthimba. Ngiyabonga.